Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Azande Madlala and ngiyakwamkela kwi-YouTube channel yami. So today ngenza Q&A so that nizongazi guys yabo before ngize ngi-upload ama-vlog amaningi ngathanda ukuthi ngiqale ngazi ukuthi nguba. So ngifake i-post on Instagram ukuthi you guys can ask me questions, then ke nginama questions here ngivula wona manje aku Instagram, then ngizoniphendula. Yeah, okunye makaye angizozama ukuzenza omunye umuntu. I'm just gonna be myself. So I think mele ningithande nginje yabo, ngiyacela ukuthi ningithande ninje because kuzongihlula ukuzenza omunye umuntu yabo. So enjoy the video. Okay, so njengoba ngishilo ukuthi ama questions ngiwabuka la, so ngicela ningixolele ngizolokhu ngibuka phansi and then ngibuye ngizophendula question yethu yokuqala ithi, do you love me? Yes, I love you. Question from my friend. And then another one, why ungajoli nami? Angishilanga nje mfethu. What products do you use in your hair? So guys, ngine afro mina, ngine sihluthu, ngino how many years? 19, 20, 21, 22. Okay, singathi 20, 21, 22. No 3 years nje ngine afro because 2019, 20, 21, 22. Yeah, and I have a story time ukuthi ngava kanjani afro. Ngisazonenzela iso story time. If you know or how did your parents react towards your pregnancy? Okay, so mina nginoma kuphela, nginoma bese ngiba nogogo wami. Uma wahlala nami phansi sakhuluma, ngamtshela wasilalela ngizokwenza njani gogo kwakho, ngizokwenza njani gogo kwakho, uzotshela ubani. So samfihlela ugogo, samfihlela, wazwatshelwa i-family member. Ugogo wavele nje nkosama wangikhatha off nje ugogo, wangiphuca konke kwa medical aid, kwa allowance, kwantoni na yabo, because wayephoxekile ukuthi ngingenza kanjani into nje because bengifundise kahle ukuthi ngiyiphathe kahle. If you know the movie Acrimony, which lady are you? How am I? Sangivele canga namagama ukusibawuba. Okay, you are very beautiful. Thank you. How old are you? I'm in my early 20s. What's your Melissa's name? Ingabe ngiyamusha igama lami Lisa, but what if ngimthatha? Ngizosala nobani? Thoko ujola nobani. Keep great work. Okay, thank you. Uthi Lorna, do you think social media changed you in a way? No, and ngikusho lokho because akekho umuntu osondelene nami ongangitshela ukuthi owakwangitshela ukuthi I've changed. Ngisafana. Yeah man. How do you manage everything? Okay, angifuni nje uqamba manga mina shem. Sometimes ngifeel ngazuthi nje angive up, especially esikoleni. Ngithi khona isikole kube khona nje impilo yami serious, mase kuba khona umndeni. So ngiyengizama ukubalansisa kodwa angazi ukuthi ngimanage kanjani. Ngiyenza nje ngibone sekwenzekile okunye yabo, and ngiyaplana yonke into yami yabo. Ngine weekly planner ne daily planner. So ekseni mangabe ngivuka ngiyabhala ukuthi okay ngizovuka ngidle cereal, ngeze ngenze ukuze ngingakhohlwa, ngazi ukuthi ngenze wonke ama activities ekumele ngikwenze osukwini. At campus, do students treat you like a celebrity or everything is normal? Okay, abangitreat njenge celebrity but bayangijabulela ukungibona yabo. Sometimes we feel weird but ngiyakujabulela guys, thank you so much yabo. Kodwa sometimes ngivele ngibone nje ukuthi ha kodwa Nkosi yami nje hawu bandla yabo. Kodwa okay, bayangitreata kanje kusaqala sibuyile on campus because besi online sibuyile. So ngangimiswa nje ukuthi hi Azande, I know you from TikTok, hi Azande M yabo. Kwakwenzeka kanjalo kodwa
kwenzeka sometimes uye ufila ngazuthi ungaqasha yabo, because kwesinye ngekho emodeni ngekho right because nathi sabantu yabo, but kuyenzeka ngaleso sikhathi bayangitreat as a celebrate, sometimes kuba normal nje lize liphele iviki. How old were you when you finished your matric? I was 17. How old is your baby? I man, ngiyangitshela. How old are you? I'm old enough. Which steps does one need to take to be a model? You need to believe in yourself first. You need to believe in yourself. Uqale wenze whatever that you want to do, because modeling ihlukene kaningi. Khona fashion, ungakwazi ukuthi ube fashion model, wenza ama-pageants, ama-fashion shows, in. So whatever leyo ufuna ukuyi-pursue, kumele uqale ube confident, kumele uyithande into oyenzayo, and then start doing it. Ubheke ukuthi u-connection ungakuphi, ubheke ukuthi ake sithi mhlawumbe ufuna ukuthi ube ku-Instagram advertise impahla, post wena so that brands can see you. How old are you? How guys? Why ningibuza iminyaka manje? Why ningibuza iminyaka? Are you the real Slim Shady? Hayibo. Real Slim Shady ngimazi ku-Eminem mina Nkosi yami. Do you have a child? Yes, I do have a child. Yes, I do have a child. TikTok people, I do have a child. I am a mother. I have a son, a very handsome boy. He's cute. I think he's cute, not handsome. Yeah, he's cute. Have you ever dated a celebrity? Yes, I have. Yes, I have. Have you been to Kenya? I'd love to show you around. No, I've never been to Kenya. Are you willing to learn other languages? If yes, which languages and why? Okay. Before, I used to love Afrikaans because uma bekhuluma, so nami ngangifisa ngasifanga ngiyakwazi ukukhuluma Afrikaans, but ngibona ngazuthi nje ungcono mangakwazi ukukhuluma Afrikaans. But manje I think Tswana. Yeah, Tswana. Isitswana ngajabula ukulontozana ukuthi ngisifunde, because ngihlala my roommates is Tswana, so ngijela ukungifundisa, and I feel like simnandi and vendor. Ngicela ukubuza ngingayithola phi i-detangling brush efana neyakho? Ngayithenga ka Take a Lot. Khona detangling brush ebengifake on Instagram kuma stories am. Yeah, I think yona leyo khuluma ngayo. Do you have a child? Yes, I do have a child. Which course are you doing? I am doing homeopath. Are you still a student? Yes, I am a student at Durban University of Technology. Are you married? No, I'm very single. Shame. I have a crush on you, but inkinga anginayo imali frontal. Yabona ukuthi inkinga ikhona ngempela makai. Ikhona ngempela nje inkinga. Ubona ngaki that time uthola ingane bese already yini ukuba nayo. I was very young. But ngase ngidlulile ku 20, but I was very young. Ngangekho ready kwenzeka, but I had to be ready because ingeke into ezonke kwasekufikile kwamele ngikhule fast, kwakumele ngiyifundise, kwamele ngingamkele ukuthi okay manje Azandi, you no longer baby because now usuyingane. I remember this other time ngisanda kuba nomntanaki, so ekhaya mina mangabe sibukela iTV ngihlala next to my mom. So this other day, like ngase ngikhumbula uma kakhulu because ngasakhona ukubuka iTV, kumele ngincalise umntana, ngihlale ekamereni, and then alale, then ngihambe ngohlala ngobuka iTV, ngihlale eduze kama, avele nje avuke ngiqeda kuhlala. Yo guys, kwakuthi angikhale ngibuza why lo muntu lo edemand isikhathi sami kangaka, because mina ngifuna ukuhlala noma wami. But ke ngajwayela, kuma khamba isikhathi uyajwayela, and
mina enjoy bekumnandi because umndeni wami ongisiza kakhulu. How old are you? Hi boo. What is your skincare routine? What are the products you're using? Okay, currently ngisebenzisa Rooibos. Yeah, ngisebenzisa Rooibos ebusweni bami njengamanje. Do you have a child? How, guys? Yes, I do have a child. I am a mother. Anything happening between you and Skids by Spay? No, akwenzeki lutho. Ukuthi sesimenywe emcimbini efanayo, emcimbini owodwa soba u2 and komunye sasigqoka ama-outfits afanayo, sasimishile, then we took pictures. I think ilapho abantu abacabanga ukuthi ihlambe kanjani. Which phone are you using? I'm using iPhone 13 Pro. Okay, ngifundile le. Are you single? Yes, I am single. Where's your baby daddy? Is he supportive? Are you guys co-parenting? Guys, yes, he's very much supportive. So right, okay, angifuni ukuyenza izibe yinde kakhulu le Q&A, but I hope ni-enjoyile. Maningi lama questions and angikhona ukufunda wona because amaningi ningibuza into eyodwa, and I feel like umbuzo benifuna ukwazi kakhulu ukuthi ukuze kusho mina ukuthi nginengane yini. Yes makai, okusha ukuthi nginengane yomfana. Yeah, so thank you for watching. See you on my next video. Bye.